Mina angikuphiki uyazi ngithini mina ngithi mina indlela esimtreata ngayo thina as abantu besilisa it's either i-Women's Day i-Mother's Day i-birthday yakho i-Valentine's Day nathi at least kuleyo ndlela mhlambe simtreata ngayo kuyisani phela nani kube khona sikubonayo ukuthi hayi Father's Day niyazama nani mina ngoba nje wakwabhaca nento kanjalo waqhubeka sigebengu ngesikade udlalela la ngisigebengu wena can you take care of a baby uqola 15 umuntu osileza akaqedi ukuqoma akaqedi ufana nathi ke ngoba engathi sisheba yeba ngani leyo nto iphinde futhi ikhulume ngokuthi amadoda isifana wakhuluma mina nithi awakhuluma the moment ekhuluma manje na kwaphela uTikTok sobona ngawo story time nani kuphi indoda ingitshela ukuthi nande khani mawenza nje ukufeba because yona nayifeba ayindidi icele phansi indoda ayifiki yenzani uyabona amaqhwa iqonwa izandijika useleki yathanda umsele kwenza uyeni ngicandaba zakhe Bakamboje yawo lwazi wagcina nini nje ekhaya wagcina nini uthi bangene hawo wagcina nini woza ingoma yakhe kaloko bambulele unomate yo wathi yathakatha yeah how have you been siphilile njani where have you been isilungu leso how have you been nowhere focus ngesi yabona ukutshela ukuthi uyazi isilungu sambeni yeah Macongwane you were saying namhlanje umhla ka 9 August inyanga yamagugu yomama ubutile masukuthi what is special about it lenyanga lena okanye this specific date no umntama bengithi ngifuna ukubuza ukuthi njoba kumhla ka 9 August namhlanje yini kahle le ebalekile ngalolu suku la namhlanje ngoba siyabona ukuthi wonke umuntu happy women's day what senkwele kahle kufana nokuthi siyanikweleta kweletwani ngo ukuthi sinenzele izinto ngoba namhlanje enjani sinenzele kahle into enjani angithi usukuleni namhlanje kahle kufuna sin spoil kanjani sort of like a Valentine's Day no I think over Valentine akuqondene nani ninot over Valentine I think you exchange lokhu okwenu nje nino mangaphosi kodwa abantu besifazane batreatwa njalo uyayibona kodwa leyo nto i-Women's Day i-Mother's Day niyazalwa uyayibona leyo nto leyo ngokukhalelana wena ufuna ukuba umfana ngene wrong apha ngene wrong apha ufuna ukuba umfana kanjani mntama yini wrong ngalokho what is wrong ngokuthi sina njalo celebrate mina ngagcina phela ngizwa kuthiwa umfowakathi kunalento ekhulunywa ngo50-50 yeah ngazi ukuthi yalingana so ufuna ukuthi nani nibe ne-Men's Day no noma singesithi sifuna sibe ne-Men's Day but ikhona ama Father's Day sithola kancane akwengibuze umuntu wakho ubaba wakho anginayo baba mina okay isumalume okay nakya umalume wakho wakwamenzelani ngeFather's Day hayi yabona manje
Wampost uzosho njalo. Paragraph engayibhala lapha ngisho athi singisi focus. Qedile. Nathi kusho ukuthi kufuna siniposteke nje bese kuphelela kanjalo. Hayi kalokho lokuya ngamanje. Yes, for me ne like yabona emakhaya apho khona umama khona utata khona abantwana. Uyujonge ubone isimo sometimes uyabona le ifuna imbokodo. Umuntu ongitata angeke. You understand? So for abantu abangomama I think badlala indima enkulu kwi family, understand? So kumele bethole special treatment. Yes. Ngoba Dana abantu besilisa. Ubondlina ngqibe futhi wena. Amen. Phela ngeke ngivume ngizwe uxhaphaza abantu besilisa. Ngumuntu wesilisa nami. Mina not against abantu besilisa. Qala nimmamela agcine kaloku. Ayifuna but sendifuna ukutsho xa ujongile wena okay mina ndijongile ekhaya ngaphandle komama ngesintoni sana. Oh mntasi. Because ezinye izinto ezinye ingxaki zifuna umama. Because ukubone nasemakhaya ne umzi kuthiwa umama wapha wasweleka sekusheka utata wapha. Uyabonakala lo mzi lo ba uyabona apha umuntu ongumama asikho isandla somuntu ongumama. Uyadingeka umuntu ongumama. You understand? So I think olwasuku yimini yokucelebrate the hard work eyenziwa ngabantu yes, the sacrifices ezenziwa ngabantu abesaba. Of which amadoda angeke azenze ezanto guys. I never. Uyabonakala umzi onomama nongenamama. No, ngeke ngithi ngeke azenze given the chance bayakwenza. Just that abapraise on social media. Uyaxoka because ndithi kuwe ewe bayakwenza but into endithethayo ndithi umzi onomama nongenamama uyabonakala. Mina angekuphiki. Uyazi ngithini mina? Ngithi mina indlela esinitreata ngayo thina as abantu besilisa. It's either a Women's Day, a Mother's Day, a birthday yakho, a Valentine's Day. Nathi at least kuleyo ndlela mhlambe sinitreata ngayo. Buyisani phela nani kube khona esikubonayo ukuthi hayi ma Father's Day niyazama nani. We can nani. exchange. Into engasoze ndiyenze kuba ngithengele wena ungangithengele next ngeValentine's Day. Then But siyakwazi thina ukuthi But if you are something then I can buy you ngiyakwazi something. ukuthi ke ngikuthengele something ngeWomen's Day ungangithengele lutho. Zokuthengela Yebo, nawe i-Women's Day. ufuna ntoni nge-Women's Day wena? Ngumfazi wena. Ungenaphi wena nge-Women's Day wena? Awungizwi ukuthi ngithini. Uthini? Ngithi mina lento kufuna sibalansisane. Kanjani? Yes. If a year yes kuba nento yabantu besifazane ewu4 mina mhlambe kuba ne2 at least nawe add ukuthi ke at least kunama president ngapha kunama president Uthi indalo. And uphinde ukhumbule kukho i-single mothers ne. Cinga eza sacrifice abazenzileyo bekhulisa abantwana. So nabantwana like ngeWomen's Day akunyanzelekanga ukuthi kube indoda ethengela mhlawumbe umfazi. Nabantwana like nami ndingamthengela umama into yabo. Ndithi thank you for ukundikhulisa, thank you for being the woman that you are. Ndo yabo. I-Women's Day ayithi makube ngamadoda asithengela izipho futhi ungitshela ukuthi ke mina ngine right ukuthi ke umuntu engithandana naye ngingasho ukuthi happy Women's Day. Xa ungatsho ukuthi omnye phandle kalo. Angeke into mama so akasiwumama If umbone ngewoman enough ungangatsho kanti. No, akasiwumama kuwe kanjani? Yabona ukuthi ba selfish kanjani. It's Women's Day, not Mother's Day. Women's Day. It's No. Women's Day. But why nibe selfish? Why ucabanga ukuthi the first thing kumele enze ukuthi ongaphandle kumele asho? Uzatsho kaloku ba happy Women's Day andina utsho ngendlini. Enenza fendi kubalisela ba yake ndibe nomntu ubhuti power afike wathi happy Women's Day kum. Uzafila njani? Andika ngutsho wena ku. Angeke unokuthi kube njalo wenza ngisho ngoba ngiyazi. Kahle imani bafethu kahle lento yo exchange ama goods yes isukapi kahle niqala kuphi nina niyibuka esilungwini noma because mina yabona mangiphapha mangivula amehlo mina uqala kwami ukujola mina ngangazi ukuthi sikhuluma ngothando yes okwezipho nani ngangazi ukuthi ke Yabonakala umuntu ongathenga izipho. Yabonakala umuntu ongathenga izipho. mina ngakhandela ikhadi ngibhale ngikrayone ngibhale ukuthi I love you in a happy Women's Day or ngikusendele imessage why nifuna into ephathekayo Ikhadi alikho enough.
alikho enough. Ikhadi le capital. No, Oh, i-card about Happy Women's Day. Ngikudebele ne-elephant ukukhombisa ukuthi uthando Guys, it's the olukhulu. thought that counts. Nena nifuna into ephathe kahle nifuna ama gift nina. Yeah. Nesiqola mos. Oh, njani? Awuqolwa next. Sapha ama gift. Bawunawo uswaye abanawo bawatisa. Angithi yabona shothi akusayi ngothando lapho sekuya ngokuthi ke ubani onamandla kunomuntu. No, I don't think into forced or you don't have to force it because into onikeza umuntu igift masisuka kuwe. Inhliziyo. Ewe. So if usiyajola unikezanga igift ewe nzova kabuhlungu abanye abantwana bathola amaflanga eValentines mina ndiyitholanga. Ngeke ungibhinqe la ko WhatsApp ngoba phela niyabhinqa. Akho nto zayithetha mina ngiyathula. Ukuthi ke eyibuka What if ngangiphuwa vela? buka abantu abasendelwayo mhlawumbe umngane wakho usekusendelile isithombe uyambona and then uyasiposta Ngifuna into ecishe ibe kanje. Mangenayo into kanje isho ukuthi mina ufuna ngifile kanjani. Ethi ibe kanje. sengifila offended ke mina Offendwa yini? Offendwa. Anginayo nje lento oyifunayo. Ingakho kumele ngifile Ngifuna offended. ngiyamanifesta onayo uzozo ube sokuthetha wena. Angithi yabona that's why kumele ngifile because kumele ngidethe mina. Yithi man uthi sivulele banayo lento ethi ibe kanje. kodwa ke mase sikhuluma iqiniso beside nje indaba yama gift nama Women's Day nani abantu besifazane bayifisa lento ya 50-50 but Bayayifisa. bayifisa but abayipractice. Yabona umuntu wesifazane ngihlezi ngisho ngeke ngakhuluma nomuntu engihlekisana naye ngelinye ilanga ngithi mina mawukhuluma ngo50-50 okay si 50-50 sokwenza yonke into 50-50 maqhamuka isigebengu noma sizwe isigebengu sisebaleni yes ufuna uphume phela wena uyosibheka leso sigebengu leso Njani ukhona indoda? 50-50 boss 50-50 nje. Oh, Asithethi asithethi isigebengu 50-50. Asiphume siwabili. oh wena oh Yapi na? Asiphume sesibona. mina siyalingana mina nawe siyalingana Okay macingwane. Phumeke mina ngoba ndo wakwabhaca nento kanjalo wakhoka sigebengu ngisikade odlalela la. Didile nesigebengu. Wena can you take care of a baby a newborn? u50-50 Yes. Phela egcini kosuku nawe leyo nto uyayifunda. Uyayifunda. Guys, into ka50-50 I think isuka kulanto yoba abantu bangomama ne kwakuthiwa bangasebenzi basetshenzela amadoda wabo. You understand? Angiqonda ubithela indaba zama household endlini. cha u50-50 phela mawukhuluma usukusho ukuthi kahle amalungelo Amalungelo. ayalingana owesifazane uyafana nomuntu wesilisa makuthiwa mina ngangisebenza kuJanjo Stimela so mangisebenza kuJanjo Stimela makumele ngiphakamise itshe la elisindayo ngisebenza nawe sihola same amount ngeke kuthiwe angifuni kuthiwe ke hayi alithathwa wena mchunu because umuntu wesifazane lo male lithatha uzoqhume alimali isibeletho akusewona 50-50 lo seniyamcabangela nini umuntu wesifazane sihola 5,000. But nawe na uthi bhekile ngokusiqaqaqa. ngibhekile but nina nafuna u50-50 uhulumeni wanika Na uthi bhekile ngokwena siqaqaqa ube sobheka nami uba unongafukula ilitshe. Ilohola imali Hayi. Hayi. uzeleni la emsebenzini wena unganawo amandla Zonesa lemsebenzini nomsebenzi. Ayizodala ukuthi vele into zibe namandla. mina bengeke ngibone uthola ukuthi mhlawumbe sisebenza ku construction thi umuntu wesifazane ayingeke alunge la cela ku flag mina bengivele ngisho njalo nami ngithi hayi nami ngeke ngilunge nami ngeke ku flag Tho wena uyindoda ngithi hayi sihola imali efanayo nami ngeke ku flag Tho hayi ke why umuntu wesifazane uzoqukula itshe ngithi hey nami ngeke ngikwazi ukuliqukula angithi u50-50 njoba uzela ekhaya wena uzosebenza Wena No, intithi nina abantu besifazane vumani ukuthi ngeke size silingane. Umuntu wesifazane nomuntu wesilisa akalingani. Kanjani? unomona wena. Asilingani vele. Kanjani? No, akani. Uyasibone. Ewe. Ufuna ukufana nathi kahle. Unomona. No. Not that ufuna ukufana nani. Yini enitheni ufuna ukufana nani? I never said that. Ngafuna ukufana nesidenge. Isitenge. Ngisithenge ni. Hawu abantu besilisa Angithi njengoba kuthiwa ngithi mina nini enitheni ufuna ukufana nathi angiqamba manga because into emeshwayo kumeshwa umuntu osifazana ususwa la phansi bese ngile umuntu wesilisa wesilisa yes. akona manga lawo
iqiniso lokuthi isidenge nani okwakho ukucabanga ngawo lokho but mina ngikhuluma ngento ireality ephilwayo njengamanje usho uma ngiqamba manga uqamba manga right hayi ukuthi indlela esiphila ngayo futhi yasesilungwini neyaselokishini kodwa nje ireality lesiphila ngayo yasemakhaya umuntu osifazana nomuntu osilisa bahluke kanjani interesting bahluke kanjani umuntu osifazana uthambile ngomuntu osilisa indlela edaliwe why nina nifuna ukufoster ukuthi nithi siyalingana ngishela ukuthi sibhobha ngokuphi ukulingana ngikwenzele example esikoleni yakhumbula esikoleni thina sisafunda besishawa esikoleni thina masingene egate mawufike late umuntu osifazana beshawa esandleni umuntu osilisa ashawe iqini so if you equation leyo nto kuyasho ukuthi isinqa somuntu osilisa siqinile kunesinqa somuntu osifazana udaliwe lawe edalwe khona bavele yena u strong kodwa kulesikhathi samanje ngeke yenzeke leyo nto kuba kunamalungelo ngizoquestiona mina esikoleni ngithi mina why 50-50 and ngabantwana bathi basabethwa sana I think lo 50-50 umhlohlana nawe engangeni khona wena macingwa no ungena everywhere once uthe kambe ufuqa mamela ke njengoba uthi ungena everywhere masithi ku relationship ne uyacheat ne sekungubani ngoku 60-40 ne 80-20 yes 80 iqala lapho yini ngigqibe uthe 50-50 yabona saphikisana mina if ungifeba nawe uyafeba wena 50-50 awusayenza umfazi futhi uphikisana nami wena uyaphinza kwawena ujikela u50-50 wakho jikela uyaphinza kwawena ujikela u50-50 wakho ngoku ufebela ntoni siyajola uyanjola ndiyakujolela 50-50 ayixabanisa angijoli wendani ngiyaqonywa nami ndiyaqoma nalibhodi lambo iqoma ngakwena ngomuntu osifazana iqoma kanye hayi uqonywa kayingani lo ka 50-50 uqoma kayi 15 umuntu osilisa akaqedi uqoma Hayi. iqonywa akaqedi ufana nathi ke ngoba engathi usishela ningaboshwa everyday yeva ngathi ngavele kufika umthetho she's not allowed ukuthi abe namadoda she's not allowed ukuthi bani ubani obeke lo stupid rule niyobulalisa amadoda nini ubani obeke lo mthetho lo mawadubulane yazi ngomlo bala wethi shushu mntanami yeah ingomlo bala wethi shushu mntanami shushu mntanami shushu mntanami isigebe sixabanisa amadoda yazi leyo phathi ukuyizwa kuba isiphezana yabona itafula leli lemlenze emngaki manje njalo mile nje alikhumshile lehlo leyo 6 le khumshile lehlo chaya leyo 6 6 indoda inje na hayi sifanisa indoda netafile inje hayi awute nayo itseni ke kuthiwa othi kuphendule umfowethu kuthiwa indoda yimi ngomlenze owodwa mamela indoda yimi ngomlenze owodwa uyayathi inkomo iyakwathi ukuthi yi1 ifide wonke amadodzelali nayihlintiwe wonke amadodzelali achole kulonkomo yi1 nathi sinjalo asiyibangi leyo nkomo leyo hayi andisibona ukuthi nathi tafile nami ngwekhela umzekelo ukuthi inkomo eyi1 iyakwathi ukufida ilali yonke suyenza into ongafuni bayenziwe but ke asikho apho hayi lithe nazi tafile ndathi nayo inkomo ho na abantu bo and uyayathi lento sasidlala ndiyayikhohlwa leyanto yokuthi uyekhe isanqa kanje ube sofaka amatshe ulokuthi uphethele i1 ucontroller wonke nathi sinjalo bathini kombe amagendo nathi sinjalo ke kumangenda mntanami siliphethile itshela i1 siwa controller wonke siwa injalo ke nathi amadoda siyawazi ukuthi siwenza kanjalo you get what I'm saying but i-outcome yalapho iba yipi eyakho outcome eze indoda engapheli sikhuluma itsine yakho outcome bese sayikhuluma siphandle aphatha abantwana ama-accident sike sayikhuluma nomfowethu ukuthi ama-accident ukuthi uzwe kuthiwa umuntu wesilisa umuntu wesifazane ebulalela umuntu wesifazane kancane but umuntu wesilisa ukubulalela umuntu wesifazane kuningi that's because amadoda siqile thina awona futhi leyo nto mhlambe awonjwa manje siphuma kuyini men's mental health month yabo ingani leyo nto iphinde futhi ikhulume ngokuthi amadoda it's fine awakhuluma nina nithi awakhuluma the moment ekhuluma maningena kwaphela
ku TikTok sobona ngawe hey story time nani kuphi indoda ingitshela ukuthi What's wrong with that? ngiyabona madoda thulana lapha emakhaya ningakhulumi Shine. We don't care with- wrong mina mangiconfide kuwena mase wena uyabuya ku TikTok uzwenza story time ngento engitshela ngayo Man, Kaloku ngoba i-sensitive kangakanani into ngiqaleyo. hayi ani khethi lokho nje asihlala sibona ama story time ku TikTok siyakubona yazi lokho kusensitive kwangamele Abanye bayadlala ngezo story time ukuthi lento la yikho. ewe. Not Ishilo wrong. ngosiba into ku social media bubuxoki. yes not konke okunye vele kusuke kuyiqiniso One thing about men nandita kulenza abayeni ukuthi bayatibulala if maybe umuntu ucholile ukuthi bekajolelwa. Amadoda amagwala. Oh. For example, No. khona No, ukuthi no. can I finish? Qedela. Thank you. So, uyenteka kwesinye isikhathi ukubona mawujula nomfana engasakufuni. Ukangaphi ukuthi akutshene ukuthi anisakufuni. Utakhambela wena because akanaso isibinzi lesi wayibe naso wathokwetshela akanaso esinye isibinzi ngokusokukutshena ukuthi yazini sokuphelile Akusisibili lo ukuhlonipha. yes Ukuhlonipha. Ukuhlonipha. Into No, akusihlonipha. No, akusihlonipha because uba bowunhlonipha bowutatsho ube sowukhambe indlela yakho. Wena uyaphuma unjele la ku relationship ukhambe uyogila yonke imikhuba le. Awuntshena Ufuna uyihambela. Ubugwala. Ufuna hayi no. Ubugwala. Ukwazile Wena ngosukumlanda. ukuhlonipha mina ndithi ubugwala. Uligwala. Why ungaqina amasenze untshena ukuthi hey ntombazana Ichilo leli. Hayi ubugwala akusihlonipha It's over. ubugwala. uyazulu by born Hayi, uyazulu ubugwala. by So born that's why ke niye nitibulale anikwati ukubhekana nina nobuhlungu benhlitiyo umuntu anesinhlitiyo yakhe anikwati wick it down that's why umuntu evele bona hey man vele ndithi out atibulala. Asikho week ukuthi asikwazi ukuventa. Ne week. And nalo itsho yaninanza abantwana yakwati noba nikwathi enditsho komna ukuthi anikwati nina ukubhekana nobuhlungu benhlitiyo ni actor on emotions. Yebo. Phela indoda kufuna iact caca ke mase kuthiwa ngizomhlakaza la ngamthola khona. Wow. So akwenze njani umakoti wenzeni kathola usefebile. Awulitsheli kodwa ibandla ukuthi umakoti eyibulalela. Uthi hayi ngizomgxoba lo mangamthola. Uyahlala. Wenzeni umeme wakho? Ebengidakelwa loyo. But ngeke usho the reason ukuthi ke hayi ngimtholelele nomuntu ngeke ngisho leyo nto leyo. Because isithunzi sami njengendoda. Yeni ninake nalesi sithundi esingenamsebenzi. Indoda ayifana. Nanze into eninakile Thina sibambele yabo ngikathi uyenza leyo nto wena. Udicilela indoda phansi. Yabo. Nande khani. Mawenza nje ukufeba because Yona nayifeba ayindidicile phansi. indoda ayifebi. Yenzani? Uyabona amacingwane Qonwa. Izanditshiyele Umseleki iyathanda indoda. Umseleko zakhe. Umseleko kwenza. Uyelisa ndimxandaba zakhe. Wenza nomseleko. Uye kutata umseleko. Umseleko wathetha nabafazi bakhe. Uyathanda Wenza umseleki. ini? Kodwa kusalayo bathetha bavumelana. Umseleko yini? ufuna ukuthi wena And umseleko unemali rich. nesithembu wena isithembu somgunyathi isithembu somjolo kahle No, isikhathi angithi sisuke singakafiki. Uqhamuke namhlanje uthi ke hayi sengithatha isithembu. Uqala ujole nabo bonke. Bonke. Uthathe lo yi1 ose ready. Then uthathe lo munye Kumele ukhethe la. uyaba wena macingwane ngathi ufuna kube worried yabo like uke ube worried nangabe uyindoda uhleli nje awukwathi kujwa nomuntu oyi1 ufuna ukujwa namantombazana wonke ufuna kube worried kungathi kanti ugay because ngento yokuba ukhamba uyihlohla yonke indzawo awuyithi uyichole into kwenwelisako No, yazi ukuthini? Nina Wena, ngoba niyayikholwa leyo nto. Itsayiwe. Ngoba niyayikholwa leyo nto. Nifuna ukuyifaka kuthini? Nifuna ukuyifaka kuthini leyo nto ngoba niyayikholwa no nina? like kungekho ukuthi hayi man uba kwachwala lentombazana aweneli uba kwachwala angeke hlo awuhlale phansi ubheke ungathi kanti Zibhenca awuthi bhenca bhenca. kungathi kanti lento oyifunako unayo Yazi macingwane amaXhosa ngaza yisetha blend. Uthi wonke umuntu uyigay. Indoda chithayo nje sitabane eso. like no akhonde wrong akhonde wrong ngobukhe akhonde wrong ngobukhe Ngiyeki. Kanjani? Yangayeki. Awukwazi ukusho umuntu ugay uzayile into wrong ngokusho leso statement Miyeke kaloku. asithongo Nithi ndithe uyasho uma manje uyasho na ukuthi indoda
wonke umuntu gay ade usho nini manje sise wonke umuntu gay thini utheni mawa Hayi. Uthe Uthe umuntu gay. uhambe faka kusho gay. makakahlale phasi athi bheke cause kungekheka ukuthi kanti ugay awuthi uyigcwele into oyifunaka weneli wena uyajikeleta weneli Awuyizwa kusho ukuthi leyo nto. awushuthi awuyiva wena shuthi ke unoba sowufuna le fane yakho awuhlale phasi ke ngoku uke uthi ibhekisisa uba man kutheni ngathi nandeneli nje because uyindoda umzali una 35 sagijima sithi gate ufunani Nanikazi ukhula yazi. Le tabani ungayifaka sifuna. no like it's concerning no it's concerning like seriously umzala Kufanele itshintshe. umzala ulikhehla una 35 haya weneli man kuba kwadlula lesi skate so kuba kwadlula lona hayi ngeke hloko Ukhona umuntu esifazane. why ungacabanga lo muntu okay ugrade or in why investing oyicabanga nje wena ukuthi okay abukho hlobo ugrade ngeke Iyamnyanyiza le utshintsha nasebusweni. No, there's nothing wrong with gay. Come out, accept, live your life freely. You can even be bisexual, you know. No. Yes, yeah. Oh, why? Yeah. uma uqondile nje hayi uthi manje kumele Ungeke ukuthi kanti awutati, aweneli wena, aweneli, ufuna ukujikeleda, aweneli, awuthi uyichole into oyifuna. Ufuna imithandazo. Akafuna umthandazo, ufuna lento ayifuna. Usho imbobo ngisuke ngibona ukuthi akusiyo leso. Hayi, ngeke andeneli kuninto angigijima ndina 35 ngoku ndisagijima uba oko nandigijima ndina 18 ngeke hlo. Hlawuhlale phasi. Khona into wrong ngawe awuhlale phasi ubhekisisa. Hayi ngeke ukuthi nenkinga eningi. Yabo umuntu wesifazane kahle that's why kuthiwa mawuthatha umuntu wesifazane usuke ugubhela ithuna. Yeah. So kahle usukuzofa ukuthi umuntu wesifazane uzohlezi enama demands khala ngalokho namhlanje ngifuna lokho kusasa hayi baba kanje umuntu wesifazane nje owesifazane akeneli akaneli. Uthi wena ukuthatha umuntu wesifazane ukuthi gubhela ithuna. Yes. Yabona ukwenza okanye uyoshada ukuthi kakela hlo. hayi phela umfazi inkinga edingekayo le phela kufuna Uthi nimntase yiwo uthi inkinga edingekayo wenzani? Why eyinkinga nje? hawu inkinga Khawuphindela into bekutheni? Ukwenza okanye ukushada okanye nje ukuthi bandakanya nendoza nje ubomi bakho bonke hayi ukuthi nyela hlo Shani. kahle nje Hayi ndiyayiphikisa. ungaconfuse ezinye ingane zisafuna ukugana. Hayi understand that ungiyosalungisela understand Abo nithi makayiphinde. But isikhona ingane zabantu Nkosi ethi mayigalela ukuthi ke ngifuna mangiqede high school Guys, umtshado is a ngithole blessing indoda. from uyabona na Ngibe nendoda uphilile. yami ngibe nekwami hayi thiwa ke amadoda ngesixhosa kuthiwa aleqe u5 No uyabona na amadoda sengeke ngiphatha nawo 5 205 hayibo why uthuswa indoni 5 uthuswa indoni mawusuka la uyaphi ngizibala ndendlini ngoba ninandoza sibe nendoza bentayindoze ewe namanga ngisakuthemba like uthuswa i5 uyethuka uthuswa u5 come on now ngaba thina siphila kwenye umhlaba yabona na umuntu uqiqile Alex yabo now Hayi sithi Alex. uqiqile engqondweni So wethu. utata uba ufunani kune topic esike sithanda ukuthi sibe nayo ke because siyathanda ukubhopha kuthiwa hayi guys umendo or umshado is it an achievement nandi iphendula mina as uviwa kwaSigudu guys we do not define itinto ngendlela efanako what is an achievement to you kungekhe ukuthi akuso achievement kum into engaso achievement kum kungekhe ukuthi kuwe ifike ibe achievement because now we have ama goals angafani ungakhohlisa uthi ke umshado akusi achievement unamanga it's not an achievement to me kubo ingoba uyabona ukuthi ke ngeke ukwazi ukumelana nomshado yebena umshado Wathi kubo ukuthi it's not an achievement ubona wonke umuntu wesifazana ophilayo ofisa ukuba nomyeni but wena udalwanga as a material wife a wife material ndike ndathi kuwe on the first episode uyabona ukuthi I am not
I am not a wife material. And Udala one thing- uNkulunkulu ukuthi ube njalo, but you wish ukufana nosisi. You wish Uganile. who? Wena. Chomi, do wish uba njengawe? No. Hayi Chomi. Hayi sisi ayikho umendo bafazi. Look like I'm so shocked ukuthi Mamela, I'm so Awuja- shocked. Like no, listen to me. I need you to listen to me. Listen to me till I finish. Like uthi I wish to be like abantu abafuna ukwenza like out of everything ekhona emhlabeni ndifuna umenzo fire moya kaMonfreya. Fire moya mabhatsa like everything endingayikhetha emhlabeni ndikhayela kuba yiyo ndikhayela kuba umfati mna hayi come on now. Hi, come on now. Can I finish? No, can I finish? No, can I finish? Ubuya nini babekhaya? Yo, they are Ngithatha ukudla kwakho ngifaka microwave. My You don't wish that. No! They are Xa bamba ifone phone malomi yenami. Awufisa This is me. Wena right. This is me. Sawubona amacingwane. awufisa Molo zamani. Futhi wena kumele uguqe mawubamba No, like- ifoni. Uguqe futhi. Hayi, Usho kusemolo. Molo Okay, macingwane. umacingwane kunento athanza ukuyisho ne. Athi kumu wena V, you are not a wife material. Umacingwane lo. Macingwane, I am not a wife material. In fact, I am everything that a man does not want in a woman. Yonke lena madoda athi awayifuna Ukhu yile auntie. ndini. Uyeza ukufa. Yes. Uyeza ukufa. Yes. Auntie. Anandaba. Like ichomi. Gogo auntie. Ugogo kanto njani loyo? Ungafika khona amadoda ukuchatha umuntu onjengawe. Ogogo aba6 egcikene lodwa. Naba. Exactly. Yonke indoda ifuna Benisatsho yonke lento leyo. before ngiphazamiseke benisatsho ukuthi sinama goals angafani, sinamaphupho angafani, sinama beliefs angafani. Ndihlala nditsho mina ndithi nangaba uyinkatinyana Awufisi phaya. ukugana? Angifisi mina ukugana. Namanga. Mamela. Othi wena wathi akungifanele ukugana isho njalo. Okay. Hayi, Mina indlela engiyiyona. Anditutho lento efana wena angifisi mamela. If uthola umuntu oshare ama goals afana nawe umuntu wesilisa yabona? Wedwe leso. Yabona? No. Lalela. Not ama goals ongashada. Not ama goals ongashada. Kema ama goals amanye office ukuba nawe yabona? Ngiyacela ukushada. Ekugcineni kwakho konke uma esethi cha yazi ngifisa ukuthi sishade. Wena uthini lapho ukuthi wena ufuna ukushada? Lo muntu ngishare nama goals afanayo but ekugcineni kwakho konke mayisethi mina nawe ngicela ukuthi sishade. Wena uthini lapho ngoba ufuna ukushada wena? Nazini? Mayithi ngicela ukukushada embeni mawubona endleleni mhlawumbe kulo 3 years ama goals enashare ayafana. It's out of Bona ba business. i-type yami le. Yes, yabona? Yes. Go business in. And then mayithi egcineni ngicela ukukushada wena uthi awufuna ukushada uthini lapho? No, the question is, do I want to get married? Yes, you want to get married. No. Uyothini ke mhla esethi ufuna ukukushada? Because now I do not want to get married and you want to get married, I think you should go find someone else who wants ofuna lento ifuna so that Uzonda lo mshado. and uzondi it's just that like maybe you see now usazobahlupha abantu besifazane na V. it is the last thing on my mind. Uthatha amadoda abantu wena usazo I do not care about it. uthatha amadoda abantu. Makufica kodwa uyokwenza. No makundifica like nini? In the Let's say next in the next 30 years. not 30 years. Mhlawumbe it's 15 10 years. Maybe then ndiyobe sengitshintshile but now come on now. mhlawumbe xa una 30 Maybe when maybe when I'm 30, I don't know, but it's the last thing on my mind. it's man. ukuthi I don't usemncane. see myself. I don't see myself like now. Even if you come to me right now, you tell me about marriage. It's the last thing on my mind. Eh, Do well, not I tell me can about that. naive I do again. not want that. Do not tell me about marriage. Do not tell me about kids. What was But that- you know about kids. I do want to have kids. Maybe Nasendi right. I do want to have kids. But like know. it's not like even something ending. So uzothola ispam donor. Uzothola ispam donor. Uthi Khona not indoda nje now. ezovele ivuma ukuzalisa umuntu oyisho kahle ukuthi ke Why would- ingane zakhe zizokhulela entabeni. Why would I want to a sperm donor niba khona niba ningangani khambe nilala? Like indoda khona indoda ezovuma wena moyitshela ukuthi ke I don't want to get married but still ikumithise leyo ndoda. Ayi. Iyahlanya kusho leyo ndoda leyo. But Ifuna ingane yayo ukuthi ikhulele entabeni nje.
ihambe yoyilanda njenge gross Pick n Pay. Ndithi mina. It's not like niyabachata. Ndithi ke mina ke yabona ke ngoku umuntu oqiqile ne ubukele le episode lena because uviwa awuthatha into ethethwe uviwa kwaSigudu wathi yena akafuni imchato because of this uyithathe nawe uyiapply kweyakho impilo uthi nawe just because uviSigudu said ngoku nawe awusafuni ukuchata uyathatha ubufunani uyathatha ba in the next 5 years ufuna ukuthi bona uphi ngihlela nditsho nithi nangabe umenzo uyawufuna ungayifihli lonto leyo utsho ukuthi umenzo mina ndiyawufuna utawuthola futhi because awuyifihli lonto leyo you are not confusing the universe you are not confusing God you are not confusing ancestors so if uphumele bala ukuthi mina umenzo ndiyawufuna they will provide utawuthola nami umnake mnandi umuntu obelieve kakhulu like in the power of the tongue like law of attraction if bendufuna umenzo mina guys I'm very shameless andana umacingo nakaniboni na I'm very shameless. If bendufuna umenzo bentasho nithi umenzo ndiyawufuna because I believe in the power of the tongue, the law of attraction. So that umenzo uthini nami ungichole. Because ngoku andiufuni nditatsho mchunu ndithi umenzo unganuki. Right now. Nawuchithe kodwa usufika. Hoyibo, awumtshene. Hayo simiyeke. Hoyibo unthetha njani? Kuyatekwa kwaBhaca, kuyafuqwa kwaBhaca. Nashema andinamntu wakwaBhaca. Yo into endiyoyika emtshatweni iyi-1 into yobana ndixhomekeke endodeni that I don't want even if I had to get married ngoku angeke ndikhone not because I don't want to get married but I feel like I'm not ready yabo unezinto efane ndizenze before andifuna uxhomekeka ufuna ukwenza njani mina lapho mina ngeke nqama umculo ngiyamsupport fully futhi mina ngumuntu okholelwa kakhulu kulento ye women empowerment yabona yabona nje ukuthi akafuna Xhomekeke endodeni uright lokho azodlala abafazi no like umfowethu no umfazi xa isebenza azodlala no abafazi like yabona kwethu mina mhlamba sike sikhulume njalo ukuthi mhlamba sike simkhambe nje uzalwa namantombazane mhlamba awu5 or 6 if kumele yini uyavumelana ukuthi lo udadewenu ahlalele yandoda ethi ngoba mina nginemali noma yini efisa ukuyenza kuyena iyamthuka ithi ayide yamshaya because udepende kuyona athi yena manje mangathiwa ngiphuma la ngizoyapi uyaphi uenze njani uqiniwe kwinini uyosebenza alright afunde asebenze awona kwethu ayike into engikholela kuyo nje ukuthi umuntu abe nento awela kuyo hayi kanwani mfowethu hayi umfazi yabona njengale ntombazane ebiyilana nje ukuthi uhamba uhaga wonke abafana la ayikho indoda yayo njoba kuthi indoda yayo imdedelile ithi ke hayi une freedom izohamba ihaga wonke amadoda no asikhulume ngoba umnike wena uthi une freedom ufuna ukuyosebenza njoba wakhala ubayede nje umisuzulu ukuthi umdolombo umthola usembona ku TV uhagana nabafana beKaizer Chiefs yabo akazi nokuthi ukhona lapho uyambona uyesontweni no lapho angithi ngoba ukuthi uindependent lo muntu sekufuna kushutha abe because wena uma umjidi uyabaza umngozi nobu right bayelendawo asuke eyakuyona phela umuntu osifazane ukuthi sibari kufuna singayilahli bona njoba yabona njoba sika nje bona bayiphika leyo nto abantu besifazane bayizingane kuthina ingxaki wena abantu besifazane ubatreata as nopopi yabona maqhumane no ingxaki yakho ubafazi bakho wena ubatreata as othethe bakho bokumbi sibhidi no mina maqhumane into engikhuluma ngayo ukuthi ababe nayo into ethi mina it's fine I choose to be a housewife la ekhaya but nginayo imedicine yami nginayo inursing yami nani noma yini eyenzakalayo izinto ezibhedlela kumele angisho drive uhambe umshiya uphinde umlando bonke kwathona ama trust issues wena una trust issues awona maqhumane uma uthi wena mina cha nginamandla ukuthi ngikiyekisha umsebenzi uhlalela endlini akunankinga lokho ngikuphikisa but akabe housewife kodwa manje unayo into ephathika ukuthi impilo yakhe mayekushintshela noma imshintshela yena ngeke wazi abe nayo into ukuthi naye uzowela kuyona yileyo nto engikhuluma ngayo yabona ukuthi yes laba abafunda impela ba right mina mhlawumbe maqingane ukhuluma ngayo mina nje ngiyimi ngeke ngimthathe umfazi ongafundile
Hey. Iqiniso ngeke ngimthathe ubhasi ungafundile. And that's fine. That is your Yabona? preference. When you Because prefer omunye ofundzile. kumele umcabange ngokomqondo. Kumele uyicabangele nezingane. Yamfowethu. No, it's fine. Yabona kumele uyicabangele nezingane ukuthi leya muntu onengqondo uyafuneka ukuthi abe khona la. Not ingqondo yesikole kuphela but nengqondo nje. Yabona nesikole iyafuneka ukuze ibalance naseyinganeni. I don't have a problem nomuntu othi mina ndimfuna umuntu onjanjani ndifuna umuntu onjanjani. It's fine. I don't have a problem with that. Ndiqala ke ngoku mina ndibe nengxaki for example now uthi wena hayi mina as umacingwana ndiyifuna intombi nyathi jikine. Fine, it's your personal preference awuyifuni okay. Ingxaki iqala naso ufika Edlutshwala. Hayi cha nami ngeke. Ingxaki ke ngoku iqala naso ufika emntwini Ayikhohlwa. ufike emntwini oselako ufuna ukumiyekisa ijiki kodwa bowufike ehleleni nyatha but ngoba naku wena so ufikile ngokuthi wena awufuni intombi enyathi ijiki so ufuna ukumiyekisa. I think ama preferences aqala ke ngoku ngaba type abhore nakufika lapho Kuwena ukuthi usuku umuntu wesilisa oneqiniso kangakanani ngoba uyazi ukuthi inkomo ngeke uyekisa utshani. Inkomo nje once yazalwa yadlutshana izodlutshana. Yabo. So mina mangithole intombi ngayishela ngayibona ukuthi idlutshwala ufuna ngiphume kuyona. Mina asikho isidingo sokuthi ngize ngiyiconfront ngithi ke sithando sami ngicela uye kutshwala because vele izosho ukuthi ngiyabiyeka bese iyabutshotha. Yayibona Yes. ubani islima ke manje sekuyimina. So mina angithathe istand sokuthi ke mina ngakhulu ukuthi umuntu osifazane odlutshwala angemfuni. Once ngathola ukuthi lo muntu ebengikuyena kushuthi ngigaxele kahle kahle udlutshwala ngiyamiyeka. good. Yes. Phela ayikhulumisi ke leyo nto. Ayibona leyo la ayikoqo. Fana onengane ngeke ngithi akayibulali. Onengane le nami le asingaxubani 1 ngapha 0 ngapha singaxubani 00 11 22 33 singaxubani. It's really Akangabina ingane. Istory sangelinila ngaleso ungashonila ngafuthi mase sike sayikhuluma futhi. It's really easy like that. Simple. Like that. Kusimple angenzi nani kusimple ukuthi ufuna indoda ene raptor. Ufuna indoda eyisigora ejimayo. Mina manginomkhaba uthi hayi ufuna indoda njalo. Ujima ngempela. Bathi liyancipha weyazi. Hey. Abantu besifazana kahle kahle abazazi bafunani. Uchiso No, Mina niyasazi. amshashalaza. Ima kumuntu wesilisa kuze akunelise ekameleni. Diphendule. Hawu upopa ngani go? Mina niyazazi na uba nifuna ntoni. Siyazazi. Ufuna ntoni Maxingwana? Ufuna ntoni? Hayi lapho when it comes to ikamelo la ayikulukhuni bafana. No, Ngoba thina sike sisho usithi sifuna lokho but uyasithola uthola sesilapha kulokho njani ba khona breeze esithi. Yabo. Uyasithola selikli rose bese ungazi ukuthi sifunani kahle kahle. So Ufuna ntoni? man angimshile nje besifazane ungaphuzi. Ngina ingane. Okay, Anginangane okay. mina. Uyaphuza wena? Angiphuzi. mina ngiyaphuza. Ngifuna indoda ekholelwa kuNkulunkulu. Hey. Hayibo wasifaka Sikhandele yona sikhandele. Ayikho into mhlawumbe ningamnika yona azikhandele yona. Because ngeke ayithole la emhlabeni. Hayi bo akhona. Hayi akhona Maxingwana. Akona. Ufuna ngiqala amadoda wabelieve kuNkulunkulu. Okay, qhubeka sisiqhubeka. Ngesalaphi la Maxingwana madoda? uyademotivate. Akusindoda leyo. Umyeni ka-Amina. Unasikhulume nayo ukuthi ayindoda. Ubiyeke akabantu abantu lo. Khuluma zizipho. Kala kumna ndiyakhonza. You understand? So imagine ngoxa nizochata nomuntu, xa ndizothi ngeSunday ndizilungisa ndifuna ecaweni, athi awuyilapho. Uzothini? No, ngeke. Ufuna ukuthini? Ufuna Ngeke. ukuthini? Why kalo Ufuna nje umzali wayethi njoya sesontweni endlini yami engayiphiwe uNkulunkulu ke ngicela ukhiya ke abangaya kaNkulunkulu abahlalela ngapha ngeze ngibuye esontweni. Exactly. Akunankinga. Uyazi ukuthi soxabana phi? Soxabana la usungincisha khona ama duties ukuba umfazi. La soxabana khona noNkulunkulu. Into nexabanisa xa ngisexabanisa Sunday. If usuzothi ngikwenzele example njengoShembe, mawusuzothi njoba uJuly uthi ke uzongincisha uJuly wonke. Ufuna ngimzonda vele uShembe, ngizomzonda vele. Ngoba kahle kahle kusho ukuthi mina ngoJuly ngenxa yalo Shembe mina angishayi.
uJuly wonke ngivume ngizothatha yabona uJuly lo we understand leyo but if uzonginika ama duties zami noma ungahambi esontweni asiye ekameleni ungigaye bese uhambe esontweni Maqhubane upopa ngani ukanzi wena? Hayi ngeke. Umaqhubane upopa ngani bethana Maqhubane? Ngiyabona ukho umacingane ukuthi mina yabona manje uthi anikangiphendula ukuthi umbuzo wami uthi why ukuthi uma sithina sisethe ama preferences ethu nithi amadoda 1 2 and 3 and 4 yabo but uma nithi nina nifuna indoda ene raptor uma sithi thina yazi into enlula into enikwazi Ayiphethe kakubi le rap. Mangabuza kwena indoda enjani ethi princess Uthi reverse what you say. nangu vele Because why? kodwa angikubuza ukuthi kuwena because njengamanje namadoda ama princesses indoda enjani iprincess kuwena ododa Okay, mina indoda eyiprincess ku. lawo madoda lawo afuna ngifuna ukuzwa kuyena ukuthi indoda yenze Adika into eyi1. Afuna iprincess treatment. Into le nifuna ukucengwa. afuna ukushawa lawo madoda Hayi senifuna ukucengwa. tu indoda iprincess idlisa ibandla no ibandla lihlale yena uthi hayi mama ba right ufuna ukushawa lo mfana no hayi waqhubana uyabona ngengelo interpreter ngayo princess wena naba interpreter ngayo akufani okumbuza ukuthi indoda eyiprincess indoda yenzani indoda eyiprincess indoda yenzani Uthi kanye nechomi wena labafana abanconyane this house yabona abafana yiwo ama princess hayi akona princess lawo ilaba ngafu laba ncomayo laba athandayo laba agciwayo ilaba abizwa ngama princess iprincess indoda yenzani Ndithe amadoda ngoku ne. Sayifuna i-princess treatment akafuna ukucela. guqe naye yabona ukuthi ufuna ukusala sithalaze so two ngoba ngiyathanda ngeke ngiyenze nokuthi yabona into engandatheni ukuthi silinganisa ngo-WhatsApp unjani ngiyaphila okay it's fine then the following day ngiyakubingela unjani ngiyaphila uvuke kuqala wena mhlambe on Wednesday uvuke kuqala but ulindele uvuka ngo9 ulindele mina ukuthi ngivuke ngo11 ngikubhayile message ekuqala ngithi good morning ubuhlayeleni ufuna ukuthi mawubuya lapho uthi mina hayi iprincess le ayingibingelanga ngani kuqala ukopho thina sibila yabona nje abantu bethu thina la mina ngimblokile la mangiposta ngenza show ngiyamlo Ublokelele ngo. Funa hlalele eceleni yena Ngobani? Wenzeni? umfazi nje Ublokelele Maqhubane. hayi Ubloke umuntu wakho Umblokele ndoni? ku-status. ngimhide yonke into Why? Ufihlani? umfazi kantini No wena no ngicela ubuza ukuthi ngokwakho umfazi yini ngokwakho kwakho yini kanzi umfazi kuwe into enjani umfazi into ofuneka iphathwe kanjani umuntu oseqome wena wakhetha wena kubo bonke abantu Indoda intoni iqala? Uyindoda wena? mina ngindoda mina kusibanibani ngindoda kusibanibani Okay, ane umfazi ngumuntu oseyiqome wena wakhetha wena. Wena as the man uyintoni? mina Ewe. indoda yehlezi indoda Yabethuna uyintoni? ushuthi wena mangifika ngo5 ekuseni nawe uzophuma uthi kusasa ubuya ngo5 mama Cingwane uthi uqophisana nami ngindoda asiqophisana siyancedisana 50-50 beyichiwe kuwe nje man indoda angithi uyazi ushuthi indoda uma umuntu enza into ongayithandi why uthi wena ayona real man wazi ngokuba indoda okwaba indoda real wena man buta bathonga sibuta komje ngiyabuza impela kuwe veliswa sikude uthi wangathi uyayihlabekisa no ngiyabuza nje o mhlawumbe ithoni okay Uthini umbuzo wakho? ukuthi indoda if yenza into ongayithandi why uthi wena ugijime kuqala because umuntu osifazane kancane ukwazi ukudebate naye engafaka ama feelings because the moment usufaka ama feelings usugijima uthi hayi you're not a real man because ukuthi nokuthi engathi ngengelo sho ngathi I'm not a real man engathi waba ubukela kakhulu ama story times not ama story times into eniphilayo leyo ubukela kakhulu TikTok no nginamanga udlala kakhulu Facebook nginamanga because ngisho ukuthi umuntu ethi mina ngimfuna umuntu onengane nithi hayi usemncane mfana wami wara asichonga ayona choice yakhe. indoda has to step up you are still immature
bayahloniphisa babiza sakujaja xa uthi Asiyitsho loo awuyifuni nto. awumfuni umntwana engane wena ubunengane bamjaja uyindoda unomntana bakujaja ngisho ungenayo bathi bakujaja ngisho ungenayo kuthiwa hayi Bakujaja. awona baze lozindoda lamadoda lawo okudlala lawo baze bawatiketisa kuthiwa a man who stepped up akushiyo ukuthi step into five usemadoda sokudlala wapha amadoda sokudlala lawa gijima uthi ungenangane ugijima uthatha umoya ngane umfana yima-ke wacingwana hayibo akagudlwana lo unayo ingane uright mina ngithandana nomuntu onengane nami nginengane babalance si anginankinga nje naloko mangithi mina cha hayi umuntu kodwa onengane ngimfuni kuthiwa hayi hayi ukuthi ke lokho engikona noma engikwenzayo ngikufisela omunye umuntu awufisele omunye umuntu majongo thathana abantu besifazana abangazele ipi kamera yakho utshena majongo ipi kamera yakho kutheni kanjalo nayi kamera babheke majongo especially nje uma ungakazali hayi ungalithathi idusha hayi into lidusha umuntu onengane ungamthathi idusha awusithuki kodwa igama nje lesizulu igama elikhona okay likhonele umuntu onengane oyindoda yes bentabuta loo nto nami angithi sesibuya lana ke sesibuya Ungachazi. ungachazi okay ufuna ngichaze khona ungachazi Umuntu- likhona umuntu- na yes or no umuntu wesilisa kamubi umuntu omubi ngisho eBhayibhelini Likhona alikho na. alikho So kutheni kuzoba negama igama lendoda ebafazini? efabani uthi yena Alikho. uthi nangazi esixhoseni kuthiwa indoda ifebayo ane umuntu ofemale Livrausha. kuthiwa Hayi. yisifebe xa uyindoda kuthiwa ngulewu amafrau Hayi, nami Awunomntana ke ayikho leyo nto eBhayibhelini ayikho leyo nto leyo eBhayibhelini phaya eBhayibhelini lakho yeyiphile enzawo ethi umuntu onomntwana yidusha ke verse ba kodwa nje kulungiphi uzothiwa alikho eBhayibhelini logama uphika ukuthi umuntu wesifazane ozele uyini no ndine problem nalamagama enibabita wona sanubathuka ngoba ayathuka no awekho wrong ayathuka ngoba amagama esiZulu hayi ukuthi ke ulithatha kulelo gama wena ukuze kube simple Igama elikhona kwesiZulu, likhona Lalela, ukuze kube simple bafowethu ningabathatha oma bengane babanye abafana ungamthatha uma wengane kaSibu uma wengane kaThabo uma wengane ayifuna umthatha kuyosekuseni yabona mina ngiyofika ngiqonqoze ngithi athi ke i-boyfriend yami ngithi wemastela ku-boyfriend wakho loyo azongidakela yabona Awusashadana naye. mina ngizombuza umastela ngithi le ndoda yakho ibabafana ababedlala naye izindlu ehamba lo mfana usehambe bona abantu abazaliswa abanye abafana wayekuphi uma wengane umfana awuselijongo ke lapha bapho ubhukda nabo wena uzuhambe nje uzobhayizela koma bengane zethu yabona macingwane ibalekile lento manje ukuthi ngathi singayisibonana nabantu esakhula nabo abantu bajintshile bashikile manje bashintshile uthi uyafika endlini hawu lo muntu nje bekumuntu wesifazane sihlangana ngase ngiba nendoda manje la endlini kwenzakalani yabona ibandla engithi lento ukuthi umuntu useyishintshile ngathi indoda ade indoda umuntu wesifazane excuse me sorry yabona hayi ngeke ngikhulume What did you say? wami ngisingaxolise kakhulu ayi yabona hayi ngeke mawuthi uyafika vele mawuthi uyakhuluma uthi hey wena ivele ishintshe athi hey hey wena sokuthi ivele icele manje umuntu hey yazi umuntu engangishaya uma usumbona ukuthi hey balekile into ngempela sibuyeleni kubantu ngathi sawakhula nawe ubazi ukuthi kule ntombazana akhulanga omunye umuntu washintsha la endleleni yima mfowethu ngoba uphuzi usuku ungamboni lo muntu lo ukuthi indoda le uzufike na endlini sishintshe ivoice yazi khona yazi ngisho ku social Ngoba media unyathi nje. yabo iqiniso lithi ukuthi yabona ngisho ku social media khona mina ngisho umuntu engapenda kanjani ngiyabona ukuthi this is a woman yes yabona izandla This is a man. izandla zendoda ziyakhuluma noma ngeke ngithi wonke kodwa nje nalawo uyawazi ukubona ukuthi indoda le la ilonzaneni kodwa uyazi ukubona ibandla ngisho ku TikTok kuthiwa yiwazi wamuhle bafo ngoba esesitshelile ukuthi indoda uyazi uqale phansi ubuke kabusha usuku uyibona kodwa yabo maselila ngisho ukuphefumula komuntu uyeza ukuthi ko ukuphefumula indoda ke
Phefumula. Ivale Kulungile asihambeni bafundisi. Hayi masikhambe njani yabona ngomatsungwane engathi hayi no. Sengikhushukele ushuwela. Hey. Ekhaya? Ekhaya. Konke nje.